Sizokunxusa abantu beprovince yethu sakhile. Yes. Njengoba singena kulesikhathi sonyaka imicimbi eminingi. Yeah. Esisibone kakhulu abahlukumezekayo laba abafuyi. Oh yeah. Abantu imfuyo yabo igcina ilahleka ukuthi kunamasela abona ukuthi awayithatha imfuyo lapha ayoyidayisa. Yeah. Bese beyaqhamuka abantu abafuna ukuba nemicimbi bathenge leyo mfuyo intshontsho. Oh yeah. Uthenga imfuyo intshontsho ngoba ufuna ukudayisa. Yeah. Sizokubamba ke mama uhlele etafuleni sifike kuwena sibuza ukuthi apha amaphepha lenyama oyidayisayo. Mawungena amaphepha sekubopha. Right. Kufanele umuntu mayidayisela inyama wazi ukuthi nangu usibani bani udayisela inyama abhale phansi. Umconfirm ube necopy ID yakhe, ube ne phone number yakhe ukuze masifika kuwena ukwazi usikhomba ukuthi ubani ukudayisela lenyama. Yes. Amaphepha akhona thina. Yeah. Nabantu abayithuthayo ke inyama. Uma ngabe uyothemba uzoba nomcimbi uthenga endaweni ethile isilwane okuya nasekhaya umcimbi ozoba khona. Kufanele ube nepermit oyinikwayo. Umthetho usho njalo. Sakufica endleleni nje uhamba naleso silwane. Noma ke usunawo umcimbi ekhaya senihlabile. Sifike samaphoyisa kuzoba nomcimbi ngakusasa usinkomo namhlanje siyafika siyabuza amaphepha lenkomo. Awekho sikhipha khona emabhodweni ke samaphoyisa. Sibophelwe simbopha. Akumelanga ukuthi kuthiwa amaphoyisa akazomotha umcimbi. Kufanele sisebenzisane nomphakathi lokho esixwayisayo ngoba sifuna wonke umuntu ajabule. Yilo ohlele emakhaya uvula ajabule nalabo abanemicimbi yabo bayenze ngokuphepha. Laba abanemicimbi batshele namaphoyisa aseduze kwabo ukuthi sobe sinomcimbi othile endaweni ethile. Amaphoyisa police station yaseduze kwazo ukuze bakwazi ukuba nokuphepha ngoba umsebenzi wethu amaphoyisa ubheka kwabo. Bese kube labo ke bahamba emgaqweni siyazi ukuthi ngasikhathi sonyaka abantu badla kakhulu amanzi amponjwana bese begcina bedriver bangahloniphi umthetho omgaqo bese bebanga ingozi. Asifuneki ingozi, wonke umuntu ufuna kadle kahle uChristmas unyaka uzawufike abantu bonke bephephile ukuze babuyele emsebenzini nasekoleni impilo iqhubeke njalo. Nimi kanjani ngomkhankaso wethu? Siyazi ukuthi ekuhlaleni emphakathini kuba naleya ndawo one abanye bayithola sebenendawo zokudayisa utshwala, sazi nemithetho efuna ilandelwe. Engathini ndonga uphawula la? Awudayise utshwala ungena license uyakwazi. Umuntu mangabe ufuna ukudayisa utshwala ufuna abe ne-license. Iqala lapho. Sifuna abantu bahloniphe. Nasi benama license. Ima license anemthetho. Mayithi ngesikhathi esithile ufuna ukuvala ifaka. Manje isikhathi esithile akumelanga mawudayisa akumelanga udayisela abantu ukuthi bathathe bahambe udayisela ukuthi abantu bahlale phansi. Baphuze. Udayisela lo uhlale phansi uphuze ngoba uzothi uyamdayisela kanti iphoyisa. Eliku-intelligent. Lifika lizothenga. Udayisela liphume lihamba lifike lisiject hayi nawe ngithengile abanye. Bese siyaqhamuka sesofona. Sesivala yonke ke le ndawo yakho ukuthi nje uphula umthetho ngoba ugijimisa lo tender. Angeke ukuthi uvale isitolo sonke ukuthi udayisa idatha kuphela. So hlonipha umthetho wena mawune license. Mawungena license ngcono vele ungabudayisa. Ufuna ukukhumbula ukuthi inhloso yalo tshwala lokuphuzo oludakayo udayisela abantu ukuthi bazi ukuzijabulisa hayi ukuthi ubabulala. Musa ukudayisela umuntu usumbona ukuthi usephelile lo usuphinda umnikeza utshwala.